Mbukeli, Zilikhalele iphoyisa ebeliqola abantu libamba inkunzi. Mbukeli, ake ngikubingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kuboshwe iphoyisa ngecala lokugqekeza umuzi womuntu. Kube ukuthi leli phoyisa langena emzini womuntu lathatha imali ngoba likholelwa ukuthi intshontshiwe. Uma sekwenziwa uphenyo lukhomba ukuthi lo muntu wathatha isikweletu esilinganisela ku-350,000 wamarandi. Mbukeli, kubukwa ukuthi lezwa ngaphakathi ebhange ukuthi lo muntu uthole imali qede lafuna ukuyombophela khona lokho. Lithi le mali intshontshiwe, kwala ngisho lo othatha isikweletu eseveza amaphepha akhombisayo ukuthi le mali ibolekiwe. Mbukeli, kubikwa ukuthi alifunanga ngisho nokuyizwa leyo, labese lamfaka amasongo akasigonyeka laqede lathatha lesamba semali lashaya lachitha. Mbukeli, kuba sekuhamba isikhathi kwathola ukuthi empeleni leli phoyisa lisuke lo muntu lamthathela imali yakhe qede laloyidla lonke lisebenzisa amakhadi akhe asebhanki. Mbukeli, kanti kuvuke necala lokuthi lafika emzini thizeni lashaqa izijumbane zensangu esikhundleni sokuthi ziyise esiteshini samaphoyisa, lona lakhetha ukuyidayisa. Kodwa mbukeli, umuntu okwathola kuyo le nsangu waboshwa namanje usaboshiwe. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje. Usale kahle.